Since kade ngikhulumile ngodaba oluthinta I-EFF national shutdown, kuwumqondo omuhle ukuthi ngiphinde futhi ngiqhamuke njengoba sesiyoliphethe ilanga lanamuhla. Into iqalile uyayiqeda. Njengoba ngiqalile nami ngakhuluma izolo, kumele ngiyiqede-ke inkulumo yami namhlanje ngoba sesiyibonile i-demonstration yayenza i-EFF, yayenza futhi ngendlela ebithe izoyenza ngayo. Ngabe ngenze likhulu iphutha mangabe lento ngingezoyibeka ngendlela mina engiyi-check-e ngayibona ngaphinde ngayi-analyze ngayo. Ngabe ngenze likhulu iphutha. Mina-ke bandla angishoni le nale. Ngangishilo vele nasekuqaleni ngathi thina bantu baka spiritual umsebenzi wethu ukusupport upresident osuke khona ngaleso sikhathi. Kodwa uma ngabe sekudlalwa ipolitiki eyokuthi inkunzi seziyadudulana, siyaye siyibuke nje ipolitiki singafuni thina ukuyidlala, sidedele abantu abayazi kangcono bayidlale. Kodwa uyabona mase sizothi siyibukela kudlala ipolitiki, mase sigcina sihlukumezeka sisemakhaya ethu, uvele kuphela ogesi, konqamuka amanzi, kube nobugebengu, uze kuthiwa kuntshontshwe imoto nje kamakhelwane phezulu, uze kuthiwa khona umculi ofile abakatholakala ababulali, uze kuthiwe khona abasolwayo bababulala akuboshwa umuntu. Into mayisithinta direct, cha phela igcineni nami ngumhlali kufanele ngiveze nami uvo lami. Kodwa nje ngokwasemazulwini umthetho nje uthi abantu abafana nathi as long as mayesagcotshiwe upresident, thina asikhuluma into eningi, sisupporta lo suke khona, yabo. Kodwa amandla akhonjiswe umalema abafethu ayasabeka lamandla. Hayi ayasabeka lamandla abafethu. Kodwa phela usungayigolozela la ukhona, kodwa iqiniso la ukhona uyalazi. Umuntu bengabe veza amandla kufuna ahlonishwa amandla omuntu. Angakaze nje ngiyibone lento, ngayigcina ngezikhathi zobandlululo futhi ngangakazala noma ngimncane nje ukuthi kwakwenzeka into enje kutatazela abantu, into eplaniwe. Uyabona ukuthi athi bethi ngizokwenza i-national shutdown kutatazele wonke umuntu eSouth Africa, kutatazele ngisho izitha, kukhulume abantu into engapheli, kungalali kwabanye abantu, abanye bajuluke babe manzi te, bashawe uvala abantu. Hey mfethu, uyazi nawe ukuthi uvalo mhlambe lagcina ukukushaya ngekhathi usaqoma, uqala ukuqoma, nakhona futhi kukhona insizwe kuphonsayo ivele kushaya, ushawe uvalo, kube ngathi ungabaleka, kube ngathi ungahayiza, kube ngathi ungenza noma yini. Uyabona-ke ipower kamalema ihamba nalolu valo. Uthi bethi ngikuzoba nje kutatazele wonke amadoda. Uyabona bafethu, kutatazele owethu president waze wathi wadedela amasosha. Kungakenziwa lutho nje, kusathiwe nje siyayenza lento. Kwatatazela yini? Uvalo. Uyabona umuntu okwazi ukukusabisa empilweni ube novalo, usuke ingozi lo muntu okwazi ukukusabisa. Empilweni akufanele uthuke lokuthi noma yini. Kodwa makunomuntu okwazi ukukuthusa, hayi lalela baba, muvume lo muntu okwazi ukuthi athi bethi wa uthi ha uthuke, mvume lo muntu. So yabona umalema uthe bengabe esabisa noma esho ethi ngiyoyenza lento, kwathuka wonke umuntu, kwatatazela uminister wamaphoyisa, kwatatazela uhulumeni, kwatatazela ama-private sectors, kwatatazela yonke into yatatazela mfethu. Ababeka umbono wabo, kwatatazela ama-analyst, kwatatazela yonke into. Isho ukuthi uyinkinga lo mfana okwazi ukutazelisa amadoda.
selifika ilanga beloke shilo ethi okwamanje ngizoyenza imashi leli shutdown izoba peaceful. Beloke kugqugquzelile ngoba uziwasho into engakaze mina ngizishiwo bengabe mina kuyokwenziwa into efana nale ethi ngaphuzwa ngishutshwala. Normally bengabe kwenziwa into efana nalezi kuqala ematshwaleni kuqala ukuze abantu bathole leso sibindi nalawo mandla okubhayiza. Kodwa yena wathi no, angathintwa ngishutshwala. Uyabona ke into engiyibone kwezinye zeinkampani zemoto engengiyibize ngoba ngifuna ukuthi isithunzi emthama garage. Uyabona into engiyibone kuma supermarket engwathembayo evale thaqa. Uyabona into engiyibone einkampanini ezinkulu abasebenzi bengayi emsebenzini izima nse inkampani. Into engiyibone emateksini ngidlula ngemoto emareke amateksi renkini into engagcwala usuku lonke. Ngithema ngabe ngidlule ePinetown ngisho kuyiholiday kuyisonto akubi quite kanje ePinetown. Ubungaboni ngishiya iphara ePinetown ungaboni lutho engathi umuzo wathuthwa. Yabo madoda emhlabeni makusakhona umuntu okwazi ukwenza nje emhlabeni athi bengabe ethi ngithi shut down abantu bese bestay away ngempela. Hayi mfethu if kade useteksini ufakazi wena iteksi okade ukuyona ubonile iphuze kanjani ukugwala. Uma kade usedolobheni ubonile bekukhwayisi kangakanani. Uyabona nje into mina engiyibonile yenzeka madoda. Hayi angifuni ukuthini kodwa ngiyasho ngithi hayi uyinselele lo mfana. Yabo uyinselele kodwa eyinselele enjalo cha isigaba sokuthi angaphathizwe ke cha akafiki kusona. Ngoba phela lelizwe leli njengoba lisezandleni ze-ANC kwachitheka igazi eliningi lama comrade e-ANC. Mangabe kwachitheka igazi kusuke lokho kusho ukuthi kunemimoya ehambisana naleyo nhlangano okwachitheka igazi layo. Leyo mimoya eyafela enhlanganweni akulula ivume ukuthi kube khona omunye umuntu ozothatha izwe lingachithekanga igazi labo kodwa. Uyabo lento icishe ifane nasejele. Yabo uma ngabe ejele sewufike khona waphakama ukuthi uphakame indlelani ke kuya awusuphakamile wayidala lekumele uyidale wayithola idiscipline. Ngeke umuntu ozothi efika nje abekushayela umthetho ejele lingakazi liphalala igazi lakhe. Ngaphandle makuthiwa kodwa wayenza leyo nto wawusunqaphelwa inombolo kwakho ke lokho. Kodwa nje bengabe yonke into uzoyenza indlela yakhona manje iadvantage ANC inamandla amakhulu ANC yamaqhawe akho thama. Akwazi ngisho ukuyilwela masebona ukuthi inhlangano iyantengantenga akwazi ukuyilwela bese gcina kubheda umuntu enhlangano ungabhedi inhlangano. Bese kuthi lo muntu obhedayo enhlangano bese beka igama lenhlangano ke ebalazweni elimbi. Kodwa deep down inhlangano yona strong. Hayi namabutho phela lele phansi inemimoya inhlangano eANC. Kanti inhlangano kaMalema ayinayo imimoya. Kuendapha kuMalema onamandla. Kodwa uyabona nje wasebeqala benza behlokoza ke manje ama striker nje. Kuzoya kuye igcina ifika la yofika khona ngelinye ilanga. Eyothi mayisifika lapho ke uyobe seyaqala ke naye ke. Obekufana ukuthi usephakamile uyobe seyaqala ke naye ke sengena isigabeni sokuthi ke usengakwazi ngempela ukuthi ke inhlangano yakhe ithi take over. Kodwa makusalida ANC ngemimoya ngoba noma ngenzakalani uyabona ANC mayisivusa amathambo alabantu laba badlula seyikhuluma ngabo isithi viva Oliver Tambo, viva comrade Christian, viva comrade lapho kusuke sekuvuswa imimoya. Mengabe inhlanganeni ungenabo ke abantu ozobavusa mawu EFF uzothi viva bani ngoba uzogcina mawu EFF ugcina uthi viva Nelson Mandela, viva usuyi ANC ke lapho. Uzogcina uthi viva Oliver Tambo, viva usuvusa aba-ANC usuyi ANC ke lapho. Uyabona so kodwa iyafuna uyabona nje mangathi uyafuma lema asengakwazi ke amaqabaneke ayo iEFF athi viva comrade Malema, viva zivele ihlayizeke ezikamalema. Kodwa bengabe fe eyibulawela ukugula nje ephathwe umkhuhlane ngeke iziyenze sense. Kodwa bengafa ngesihluku
ngathi makuthiwa viva comrade Malema ngavele ehlanye kwasane ngoba umoya wakhe ungabe usukwazi ukuvuka bese uthi mawuvuka bese uphilisa mawusuphilisa inhlangano. Uyabona ingakho nje uyabona mangathiwa ama comrade ANC yonke into ayenza njengoba esuke ethembisa amadoda intuthuko iye kubantu yonke into ihambe ngendlela akekho umuntu obeyokhava ANC manje ifike benkulu ipower bese kuthi abaholi ababekwayo bese bebuye bayicabangele bona ke manje mabeyicabangela bona ke manje na ke uyabona so inhlangano inamandla amakhulu kodwa umuntu ke ohola ngaleso sikhathi unenkinga zakhe mase kwehla isithunzi senhlangano bagcina abantu beyofuna ukujoin ezinye inhlangano yabo mase kugcina kuzabalazwa ngoba phela masikhuluma iqiniso bonke labantu abagcwele kwi EFF ngokomthetho abantu beANC labayana masikhuluma iqiniso sheya nje mfethu ukuthi uthini makuthiwa abagcwele khona ngokomthetho abantu engabe bagcwele kwi ANC labantu abagcwele kwi EFF abantu abayithanda ANC including nawo uMalema uyayithanda iANC kodwa ngesihluko esenzeka kuyena wasithatha isinqumo ukuthi ke useyinkunzi and uyinkunzi kampela manje uyinkunzi kampela manje yabo ngokomthetho kumele engabe at least uba unombolo bengabe kuvote engabe at least uba unombolo 2 iDA ibe u3 manje kunzima ukuthi anga overtake iDA ngoba iDA ifola under abelungu and abelungu laba ababekhipha igazi lalaba uyabo kusuthi ngokaka spiritual laba benza imhlabelo laba baba imhlabelo uyabo so ingakho ke izinto zilandelana kanje laba bawenzile umhlabelo laba baba umhlabelo so laba balwela laba kodwa mabelwela laba nampa nalaba ingakho nje sometimes mangibona umuntu omnyama ngimthola ukuthi ujoina futhi ake ngithule yabo ake ngithule because kuthiwe ngithe kanti mina ngivumelekile ukupolitika ngiyazixoxela nje so nje bengithi angisho bandla ukuthi hayi ilokhuzana imashi yoMalema cha ihambe ngezinga eliphezulu obona bengabe kudideka abantu baze abantu babhompa imizi yakubo bese bethi ibhompiwe istrategy esidala mawufuna iattention less strategy kufana nomuntu ukuthi ayibambe yena inkunzi bese ngibanje inkunzi umuntu ayidubule yena imoto yakhe bese ethi ngidutshuliwe ngoba ifuna iattention istrategy esidala leso esingasasebenzi njengamanje yabo sifana nale strategy othi mawuhlola uthi ubhedelwa umsamo kanti umsamo yini ngoba umsamo uphila kumuntu ngaphakathi yabo aphinde omunye athi wazala wembethe istrategy esidala leso sokuqola abantu naleso ukuthi into uzozibhompa wena bese uthi ngaze ngabhonjwa uyifunela iattention yabona mfethu uma ufuna iattention nengqondo bengazi ukuthi iyahamba kancane ngoba ugcine wenza izinto ezibhidawo nje kodwa ngenhlanhlaka abantu bomthetho bahlakaniphe kwi level ephezulu kakhulu bavele bak expose nje mabebona ukuthi udlala angisho kodwa ukuthi ngithi nje ake ngianalyze ngendlela yami le ndaba ke le load shedding bafethu ijule kakhulu more than when you think yabo kodwa siyacela ukuthi upresident nje madoda kwesinye isikhathi naye nje ake abalalela abantu ukuthi bakhala ngani abantu yabo into nje ebaleke kakhulu nje ekhalwa ngayo asifuni ukuthi uZuma lokho eqiqa inkantolo lokho nje asikufuni nje lokho nje ukuthi uZuma ngoba siya understand ipolitiki ukuthi idlalwa kanjani yebo yena unamaphoso uhlakaniphile ngoba ufola under labantu abakwaziyo ukusebenzisa amandla abo ngeke ngibezwe mina bethi unamaphoso usebenza ngenkantolo amandla akhe uyabona bengabulwa usebenzisa amandla nawo uyabona ukuvikela noma ukuthola into ongenayo so amandla nawo njengamanje lamaphoso awokucontrol istate njengoba esicontrol istate esemandleni uzosicontrola futhi yabo kokonakalapi mzwane kuthiwa uyaphuma emandleni akasakwazi ukucontrol istate ila khona ke ngeke ngibeza abanye bekhala ngendaba yephalaphala abafethu alikho emhlabeni icala elingaphikwa madoda bafethu izinto zifuna sibe honest alikho emhlabeni icala elingaphikwa and uma uphika usebenzisa noma yimapha amandla ongawasebenzisa ukuphika akekho nje umuntu ongavele azothi hayi mina ningibona nginje ngibe ngikwenzile u1 no2 no3 no4 hayi baba uvuma ngoba usuke sewumpintshele ekhoneni ungesenayo indlela yokuphuma so njengoba naye upresident wethu eloke idlala kanje indaba yephalaphala usebenzisa amandla akhe and alikho iphuthu umuntu uma isebenzisa amandla akhe into eyisicefe ngalento yomthetho
yinde ingalo yomthetho uyabona yinde ikubamba noma usuphumile emandleni iphinde futhi lokho ikulandelile nje uyabona kodwa ke naye uyothi bengabe isimlandele sephuma emandleni sesimbona ukuthi mdala siyobe sisho futhi sithi alingaboshwe ikhehla liboshelwane sobe sisho njalo phela ngaba njengoba sithi angaboshwe uZuma mdala sobe sisho futhi nakulokhuzana nakulamaphosa ngelinye ilanga mawukuthi into yakhe iyophinda ithathe iminyaka engaboshwa sithi ayingeka kangaboshwa kaboshelwe mhlambe endlini noma kaboshelwe kanjani sobe sisho yabo so naye ke akenzi into kubantu manje ayofuna ukuthi yenziwe kuyena kodwa makuukuthi yena uyibophist uyabopha ngempela hayi nathi siyothula bengabe sekuyi10 yakhe ngoba leli isondo liyaginqagingqeka uyabonga ngelinye ilanga naye siyomfica lesimo and makuukuthi ngempela akananembezo ukuthi akwazi ukulawula lento upresident wethu naye mase kuyena siyoba nenkinga yokumdefender yena akaqale manje ayidefend ngani ngokukhulula uZuma bekhulula uZuma uyayidefender ngoba kothi bengabe sekuyena mase kusebenza le phrase yobe ithi ngoba wadedelwa uZuma kunje ukuthi wamdala naye akadedelwa ngoba mdala kodwa bengabe loke bopha uZuma siyothi ngoba uZuma waboshwa waxhashazwa emdala nawe boshwa xhashazwa ngoba njengoba iqalile nje igqilaza lento yephalaphala isazogqilaza noma seyiphumile emandleni iloku ikhona indaba yephalaphala iloku ikhona nje iloku ikhona and akuwona-ke umkhokho omuhle ukuthi njalo wethu upresident mayephuma emandleni uyohlala ejafa amaphoyisa umkhokho omumbi kodwa phela ungenziwa wona kodwa nje umkhokho omumbi obeka izwe lethe ngathi siyidididi yabona sithi kuthi kusetshenzwa kube ihalelwana ukuthi ngathi kwabona kungamoshwana umkhokho omumbi wona kodwa ubani oqhamuka nalomkhokha ke ukuthi mayephuma umuntu emandleni akagijinyiswe ngoba phela umkhokha once waqala ugijima one way ugijime uze udle ekhaya umkhokha mawusoqalile uyabona mina ungangibuza noma ingane emadoda emhlabeni ngihlale ngibatshela abantu ngoba iadvantage yami izinto angizenze engqondo yami ngiyazichecka esigodlweni esikhulu ukuthi kwenzakala lezo ngisakhile mase ngiqhamuka nama facts ngoba enjalo ngoba ngisuke sengicheckile ngayithola igo ahead nabo futhi ominister nje obheka icele bangajabuli bengabe kuqhashazwa abanye abantu abacabanga ngelinye ilanga bazophuma emandleni ngoba iminyaka yabo iyahamba impela bizosofika isikhathi sokuphuma emandleni and ngeke kube mnandi eseqhashazwa umuntu esephumile emandleni madoda ngoba lento yabona isondo liyagingqika la yibhanda umtshelekwane lento lena mfethu okwenze komunye umuntu nakwena kuyabuya kunjengoba kunjalo ngomhla ka1 April zonke indlela ziza la ebukhosini kobe kumnandi kudelile akubacula bazokube khona oSgwili obabo oJumbo olaqapha umthunzi wakaqulu mali yesoso uyabona nje kobe kumnandi nje kobe kudelile nje imalini dali nguwe balele kobe kushawa lezo ngoma la kobe ngemnandi and usuku lonke kuyothi bengabe seko5 mase siyasuka ke thina nalabe siyobe sisebenza ke manje abanye nje wonke siyoshiya ubuka umusic uyabo ukhumbuleke ngithe wonke yobukhona kulabaculi laba and umsebenzi ngobe ngibenzela wona ngoba ngithi mina nginalembizo engaduma ngayo kwazi ukuklina ngaphakathi lapha ngaphakathi yabo nalamanzi akwazi ukulwa nemimoya ngaphakathi akhona siwabiza ke isikhali nalembizo so ngobe ngibaphuzisa mahala abantu wonke umuntu obekhona nje ngoba ngimphuzisa mahala leyo mbiza ngoba ngimphuzisa mahala futhi leso sikhali and uyobebuka umusic ngokuthi bazothola mahala imbiza bothola mahala isikhali bobe abaculi bededelana imalini ipho yena azongena ngayo uzongena ngo300 esangweni cabanga ke imbiza yami iyodwa ibiza u300 amanzi ami wodwa nje lawa abusisiwe ane price yakhona uyabo so kukonke lokho yena uyobuka lento bese kuzothi laba ke sobe sisebenza ke inhloso yosuku ngoba phela khona ethi inhloso yosuku labe sobe sisebenza inhloso yosuku engithe abaphathe ngisho lezo thombe zezitha zabo khululekane ningathuki makuphatha izithombe zezitha umuntu othe nginika isithombe ngibe ngibheka ukuthi baxabene ngempela yini ngimase ngiyabheka ukuthi
makuxatshwene ngeke lento yabisalunga abaningi abofika nezithombe ngothi mangicheck mase ngiphindise emuva ngithi akangaqinazwa lo aqinazwa kodwa mase ngibonga ukuthi umuntu lo phethe isithobe sakhe naye bese efisa ukubulala hayi lapho siyomnyisa ngekuphele ngisho 2 months enganyile leyo muntu ngiyakutshela nje ngiyonto okudlala mina abangazi phela bahlale bengizwa ngegama umehluka uvesana usithatha isinqumo esibucayi ngoba kunemigomo elandelwayo nemigudu elandelayo yabo so ingangithe laba abo bebefike nezithombe ke siyophuma ke sesihamba ke sesiye Dominic yabo bayazi ukuthi ngithe abophatha malini lapho including ukuthi soke sisebenza namakhaya abo sisebenza imoto zabo sisebenza indaba zezimali sisebenza igceke ngizobe ngibuza abanye bethi hawu bobe lana basuke eCape Town abanye igceke lo setshenzwa kanjani umuntu la eseCape Town lalela ngikulevel 7 kunama 11 akhona ingakho nje umuntu uzala kumele kube nemali emhlophe azoyiphatha le ekhaya bayayazi leyo mali abanomakhanda khanda uza nayo la iyasetshenzwa leyo mali iyabuya leyo mali siyakoyibeka ngendlela yakhona ngoba afuna kube nemali eningi lekhaya kube nomnotho into eyitshala egcikeni yamina so that is the reason why ngithi mina kuningi esizokwenza siqinise ukuthi angaphinde ngingenele ukuthi aphinde futhi anikeze umakhanda khanda ngaphezulu kwayo yonke into cabanga umuntu ezonika umakhanda khanda nje madoda njengoba abantu abaningi behlule ukuthola kodwa ngalela langa nje mangabe ungilalele kahle ama requirements wami uzophinda uthola umakhanda khanda akudlalwa ngempela ke manje ngifuna ukukhombisa laba abekade bethi hayibo uKing Bha kunamandla amangaka futhi bakhombisa how far I can go khona nje okade ethi awuyindaba kuhlale kuthiwe sekumele kuphuthunye khona kaKing Bha ebukhosini mangabe kunamandla vele kubanjalo uJesu wayehlala ayentabeni abakashebe bahlale baye enhlangakazi umuntu othwele uhlala ahlabe ifola under izingqinamba ngokuthi la kumakhanda khanda asinazi ingqinamba zokuhlaba enza ukuthi nani funa kuhlale sihlanganeni sibe ndawonye sibheke ukuthi umuntu nomuntu iziphi ingqinamba abhekana nazo enomakhanda khanda la ekhona mase siphinde siya-eda futhi simlwele noma ngaliphi izinga hayi ke njalo ukuthi makuhlangana khona imali ephathwayo bayazi abaningi lokhu nje siqale ukuhlangana ayikho imali ebiphathwa kuyaqala ngqa ukuthi kuthiwe njengamanje khona imali ephathwayo bengabe kuziwa ingoba futhi izinga lesitebhisi liyanyuka then kodwa ngokulandelayo kobe ngingasaphathwa imali emahlangene bayakwazi ke lokho abantu abaningi igama kuphaka isibongo wanzama bathi ngihlambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta uphaka udakwe yini ingqwele ebhuqabhuqa imiza bafokazana ngothola lodwa likametshisi ngisho ithuruza ngihambe ngefrequency mina uqhamba uxakile kuzoshuba kusanyazelwa noma yini ngumafavo ke njengento ngabane ngonogwathu ubhatha ayikhululi ngumfoka amakhanda khanda indlondle namakhanda amabili elisithathe lenkosazana ngathi mina bathini bona kunjani bengabe kunje ngathini mina bathini mhla ka1 April kobe kuvale yonke into ngisho ilokhuzana ilaw enforcement yangapha iyobe ikhona nayo ibuka yabona ibuka ijabula ngokobe nje nabo nje ngendlela yabo bekhululekile ngendlela yabo ngendlela izinga ekuhlelwe ngalo la